usuku lokugqibela bese kungakhulunywa izitori bese iyadlala ifilimu. Bonke ilo muntu obejonga indaba yakhe hayi omunye ejonge omunye. Yimlo yenkosi. Yo. Abantu babefisa ngathi bangashona phansi cha ukuthi ngeke kusenzeka lokho. Yonke impilo iphilile. Noma ubuna ama secret angakanani izodlala ifilimu. Ungaba nama secret kithi kodwa hayi kulento la kuwe ngaphakathi. Nikhona abazalwane. Nolithi ayishubi. Noma ungaba ne pin code efone enzima kanjalo uyithu. Umuntu noma ethanda engathanda ngeke ayivule ifoni yakhe ayifunde. Uyenza wena ungathi une computer ngendlela madimoni akuhlaniphe ngunje. And I did. Isithi qha. Omunye ngajama ngeke angaqhotha. Ivele imbukisi. Kodwa ngalelo la akudingi kuyobe kungavulwa amafoni ngama-pin code lapha. Kuyobe kungavulwa amafoni. Kuyobe kucaca bha okwekatela imhlophe lamba ehlungwini. Abantu babelokhu benze nje nabanye bemangala bejaba ukuthi hawu Nkosi kanti nalokhu kuyavela. Hawu kanti nalokhu kuyavela. Hawu kanti nalokhu kuyavela. Ake sithi amen. Ngithi ngiyababona phela abantu uma bevula amafoni eyami ifoni nje. Ndiwe ngisho uyakwazi ukukrema ngeke. Hi God. Praise the Lord. Ugcina imfihlo zakhe ukuthi uyedwa ukufuna bona kodwa ngalelo langa hallelujah. Ay mshangu ngalala la message wafunda usulele ngutsheni sekuhlaza ingubo ngathi angazi noma iyasha noma kwenzekani sekuhlaza ublanket ilight yefoni kuhlaza phakathi umbozini akuhluphi kwenze manje ithuba lakho kodwa that day film izodlala. Hallelujah. Konke wena mamjo wami uyiphathela upompompo uyifanela nami nje uyiphathela upompompo ngawuthi nje upompompo uyiphethe. Yeah. But that day goba lelilanga nalokho Nkosi na kuyila akekho ozothi yebo uzobubona. Angithi uzobuzibona wena makuthiwa kudlala ifilimu uyobuzibona wena uzibona wenza izinto uzibuka wena uzibona lo nje esiye senze ngawo umzekelo ukuthi wakhuthuza umuntu wayezibona na ehleli wazibona efaka isandla ekhipha imali ephaketheni nomuntu wazibona yena uthuka kwasho ukuthi lento kwakune camera. So engage ufeel ufaka amabhantshi orange njengompungose kodwa ufaka amabhantshi ezimali zabantu kwacaca ngaleyo langa. Yeah. Siyaba ngathi lo muntu obeswenka kangaka imali obeyithatha planti khona la kwakhalwa khona yena wahleka izodlala ifilimu.
Sesiyathandaza. Moya. Ngifuna namhlanje usambe nalento sesithandaza siyahlukana. Hamba la kwazi ukuthi ngaphakathi kunomoya. Moya umuntu uyisibani. Lesikhathi mhlombo uNkulunkulu efaka lento. Hayi ukuthi wayenze to perfume kuphela. Ziwu2 injongo. Ukuthi uthi at the very same time i-record. Thatha konke. Ngisho ukhohlele kancane, ngisho ukhohlele ngonembeza. Wangathi praise the Lord. Kuqoshi. Abe bentshontsha imali. Beyintshontsha beyishutheka beyishintsha lebeyithatha beyifaka bayishintshe ngapha beyifake ngapha. Konke. Baphike makubuzwa phike khona abantu abaphika beze bekhala inyembezi. Ngomani ukhuluma enye into kodwa ungicabangela ukujunja. Ngicabangela ukujunja. Esho phakathi uhleka phakathi uthi hayi ngokala jana. Ngalo la ngahluphi uyodlala ifilimu. Khona abantu abakwazi ukuphika. Bakhona abantu abakwazi ukuphika. Abanye betshotshe imali zezalukazi. Zingaboni ngoba isaba ayikwazi nakubala bakhwabani soshintshi. Film izodlala. Leso salukazi senza inyoni. Naso sadalwa uThixo uyasithanda. Udlala ifilimu. Nomama bathi bafuna imali zokuthenga ukutya kanti bothenga imithi yokudlisa amadoda. Izodlala ifilimu. Silambile silele ikati lele eziko. Kanti ikati lele eziko ufuna ukuyosika leli sikisiki. Ufuna ukuya lesikisiki. Ayafuna imithi yokudlisa indoda ukuzizwa yena. Nabadlisa amadoda ahlala ozele ehlala lele kuze noma enzani indoda ingaboni ihlala yozela nje. Ifilimu izodlala. Nabachithela abafazi babo ifilimu izodlala. Akufuni uzubanjwe vele ubanjiwe. Akufuni uzubanjwe vele banjiwe. Lento bekufuna ukuyenza ukhiphe eqala le cassette le. Manje ngeke wayikhipha kuyaphela ngawo. And wayikhipha vele sekuphelile. Noma ungazilengisanga intambo uzilengisa kusho ukuthi seyigcwele ithi qha. Bese ihamba iyohlala lapha ukuze ngosuku lokubukwa kwezinto hayi kuphenywa. Iyo le okuthiwa iyaphenyisisa. Cha ngalola ngiyobe ngasaphenywa kuyobe sekubukwa nje. Uzibone mama udlisa indoda yakho faka umuthi edleni. Yawuyizwa. Yonke leyo nto iqoshiwe. I remember the day when the Lord touched me. I remember the day when the Lord touched me. Thank you, Jesus. I remember the day, oh yes, when the Lord touched me. I remember the day when the Lord touched me. Angilukhohlwa usuku inkosi yami. Akhona namhlanje ebusuku abangathi inkosi nami ngithinte. Yes, when the Lord. Ngithinte nami inkosi. Ngoba izodlala ifilimu. Fundisi izodlala ifilimu. Nabathi bafika
mama phambi kaThixo bethi baphike Nkosi ivangela silizwanga iyodlala ifilimu yombona Mpungose efaka ibhaji ibhloko elimnyama nebhaji eorange eshumayela uthi uyaphika athi uNkulunkulu yini le ifilimu nantiya makuthiwa bayinikela kuJesu ubheke phansi uyibone wena lapha ubheka phansi uyibone ukuthi yimi loya ngabheka phansi balekela ukuguquka ukuze engabikho zophika engabikho zolandula zodlala ifilimu nabasebenza itolo abakhwabanisa imali nabadriver amatekisi abahlohla imali lokuthiwa yesonke isizodlala ifilimu nabathi mabeklina imoto bayikline ngempela bayiklinisise baze bakline noba kungamele bakline bayikline ivele beklini ngempela ubona ukuthi iklinike manje ikline impela iklini nalapha ya iklini Klina namakhosi. Hayi nje man. uyasibona sewuvula le ndawo kufaka uyamakhonzo uyivula amoklini imoto uyivula uyithi uzokhatha uyisprayer uyispray usule kahle imali sisephakathi uyokubuka lapho uthi hawu nalokhu yapha ngicela sithi amen masikho naba washa impahla zami athole kuno 50 rand la ephaketheni angawubuyisa vele abantu uwinilo uzubona ekhuthalela ukuwasha kanti ukhuthalela ukuthi uyathola ifilimu tata ifilimu izodlala le ha uma kushoto abanye bayo khala abanye bayo shadula abanye bayo pheliswa imiqhele yokunqoba ifile makhe wesithuhle ungcolose ezochi wazi ukuthi uzalwa umfundisi omkhulu umfundisi uBhengu wanyanga South Africa ngabhekela uMpungose mina ngizalwa koBhengu uBhengu wabambisa Africa ibhekisa ba ngizodlala uMpungose unginamba bani mina ngiyinzala kaNicholas Bhengu akekho ngamazi abaSons of God the founder awulomnyama nomfishane ngashona layilanga ngazi into eserious ka hey ayibeka nje ngathi fili mic ayibeka nje iyadlala nangaleyo langa ukuthi ngangidlabala ngathi ngiyahlanya imic ivele eduze lapho uthi ayingqondo ifilimu izodlala sithi amen yo mina nje baningi yobadlala ifilimu angithi mina mangihleli nabantu ngibasa abantu bayaphila mina angimngabazi mina ngihleli kwa wallet yami ihlala nje yonke into yamhlala nje ma ufuna ukuyikhwabanisela ukhwabanisa kukhathale wena futhi angilokhu ngishutheka anginazi kathi sokufuna uba ngihlale namaphara ngihlala ngathi abantu manje uvule isikhwama ukuthi ufuna uthi kanjani tata angene mina izodlala kodwa ifilimu ake sithi amen mathanda abanye baye nje ema toilet bayana ekhoma nje ema toilet ngoba abathembi umuntu
The toilet is kwama sebesini lapha. Nefoni ibilapha ngoba akafuni iphendulwe ukuthi iphendulwa nguye kuphela. Yonke into yakhe ufuna isondele lapha. Ngonye mithi yakhala ukuthi ayiyeke ngisakhe ziyeke ngizomfonela hawu ayibanjwa ngani nganifone kuye ayiyeke nje atsa esikhathi sami khuleka hayi ngoba ngethemba ulungile kwenze ilungelo lakho kodwa usungakhohlwa ifeeling izodlala man ngamanye amazwi konke okufiwe kuzovela obani nokukhulunyelwa endlebeni angimfuni lapha yokuthi angimfuni usho lapha nibangani nohlema angimpiwe lapha nosho angimpiwe yimlo uwe ake sithi akukho ayivala ncike inkosembo liphengulula konke nokujuleka ngakanani kohlala obani naba behamba ebusuku emzini amathi beyoloya bemapuna uyoba mapuna sibonde kwakwenze njani lapha kwakwenzeni uyoza afisa ukubeka izandla lapha ngisho ukuthi uzibeka lapha nakazibe ndimlo nguwe feeling nabalala nabafazi babantu emahotela phezulu kolwakhe wayelele nendoda umuntu wayelele nomfazi womuntu bobonakala nolitha bedonsa lezi ikhwama lezi zokutravela lezi namasondo belahleka alala Jesu hawu kumdla silahleka kumdla ebonakala indoda ifone ebonakala umfazi efone engalibamba ucingo khala ucingo ngoba eyibona noma ignore ifone kuyobe kuvela konke lapha ngoba kuyimove ukuthule bandle ngosuku lokugwetshwa manje kungcono idlale manje usakwazi ukulungisa kungcono ulungise manje ngoba ngale kwethu akukuphendula ngamanye amazwi nolithi olala ukufumbethe uyovuka ufumbethe khona nikhona inkozo awulalo nemkenke kusekuseni ngasekho nithini imkenke la kudawuni inyawo nithi amasense amase awulalo nemkenke iyagezwa imkenke ngamanye amazwi kaphendula akuveli kusese ingasekho nje ufuna ukukhuhle kunetshe abanye abacabanga ukuthi bayothethelwa ngoba mase befile selokhu ukhuluma umfundisi wakho lapha lapha ezikosibhungu ndiyamazi ubeyihamba lendlela ndiyamazi akusebenzi ukuthi ndiyamazi yoze uthi uyamazi yoze uyeke uthi uthi ngiyamtsiba usho ngesuthu I know ubizodlala ifilimu bathande ngayo wenkosi xa ngibuka izodlala ifilimu wonke lo mdlalo udlala wenza iskeshi uJesu afa esiphambanweni wena udlala ngevangeli ifilimu izodlala abadla umthendeleko bengaphendukile ifilimu izodlala
amasonto abebhema isinevu. Bayapilonga. Nikona kodwa noma nekhombazalwana ayikho technology, ayikho into engeke ivele neyihamba sengathi ziyo toilet ngathi ziyobhema isihlezi kusithu isiqhamu sakona siphoswe emgodini naso ozoze kuyobe ukuthi la uthi shunqa lapha shunqa uzube namahloni uzofisa ungathi ngathi shuthi ngeke isikhathi sokudlala kwemufi ake nithi amen bathandekayo. Moya womuntu uhleli nje uhleli necala moya womuntu uyisibani. Uyezwa nyanami la phakathi akusho lutho ungathula ungakhulumi le nto iyayisebenza la ifuna uzubanga umsindo nedi yonila ngekhathi asho njalo abaswati iyathwebula yezwa nyanami makade niyoxhumisa bese kulahleka ama-microphone ngendlela engacacile kade usudayisela abangani bakho ushaya lo ulishaya ngemuva bambele bephithizela ngazi abantu beba phela izohlala uyobe ususho lapha uyobe ususho le microphone pho ama-cable ewe nalo mfana nje wahamba nesiginci sami yodlala ifilimu ayisusilanda athi ngiyinyoni thenga isiginci ngo-8,000 asithathe ayisusilanda leso izodlala